emakhosini. Umhlambululi, sigodla amanzi nentaba, umlilo, imvelo, izulu, ilanga elingufakazi. Ngoba uma uhlonipha imvelo izawukuthobela nawe. Ithi ngesikhathi ufuna ukusebenzisa imvelo wenze sure ukuthi ushiya iclean. Wazi ukuthi makube wenzelwa umelaphi wendabuko kwimvelo, amanzi, intaba, nishiye kungcolile, nazi ukuthi ayikho into eniyoyenza ngoba imvelo kwamele ishiye iloku icocekile iclean. Intaba kwamele sibone ngomlilo ukuthi khona bake bayikhulekela la. Kukhona lentaba eseyisebenze kakhulu yaza sebenziswa yasebenziswa imimoya emibi, abathakathi bayenza izinto ezimbi. Iyabonakala lo ntaba. Samba sithola kuhlomiwe amagama abantu, sambe sithola izinkukhu ezifakwa amagama abantu, sithola izinkukhu ezikhishwa amathumbu. Wazi ukuthi mawuyenza lonto leyo kumvelo unesono esikhulu, imvelo ngeke ikuthobele. Izosoloku against you. Indaba yikho lapho. Kuthe nje ngidlulise lokho. Kodwa ke kukhona i-question esibuzwe yona. Kuthi umuntu makube uzibulele. Ingabe what was the question? Umuntu ozibulele? Ulungiselwa kanjani ukuthi athole ukuthula? Ulungiselwa kanjani ukuze athole ukuthula? All right. Now, umuntu mangasekho emhlabeni azibulele, indaba isala nabo bani? Nani ninabomndeni. Umuntu akazibulali kube ngathi umuntu obulewe noma umuntu begula. Umuntu ozibulele nobulewe ba very sensitive, umoya wabo usensitive. Ingakho nasemncwabeni during ama preparations womncwabo nizothola ukuthi kakhulu yinkulumo ukubonisa ukuthi lo muntu akahambanga ngokuthula. Ngoba abanye bazobe bafuna ukususpect ukuthi lo yabulewe ubani. So lo muntu akahanjiswa njengomuntu ozigulele. Lo muntu loyo uzobuya abe inhlupho azobulala umoya wakhe ngoba uzibulele uzofika ngokuthi ayenzise nabanye. Sinabafundisi abelaphi bendabuko abangenayo ipower yokuthi banitshele mndeni. Umfundisi angeze azongcwaba makaceda ukungcwaba abuye naye ayihlebe indaba ukuthi hey lo muntu lo ungihluphile emoyeni, kodwa umndeni awukhulumanga. Mndeni womuntu ozibulele. Uma umuntu azibulele mbuzo umfundisi, ngoba sinabo abafundisi laba besintu ukuthi ingabe masimhambisa kwamele kenzakaleni. Ingabe nifune mhlambe umelaphi wendabuko ukuthi anilekelele when it comes to umuntu owazibulala, ngoba lo muntu kwamele apholise amanceba before ayofake egodini ukuthi manje ancwatshwe. Kubalekile ukuthi kwazi ukuthi uzibulaleleni. Kubalekile ngoba bashiya amalethe. Umuntu oshiyilethe ozibulalayo then uyanipha inkulumo ukuthi ngizibulale because of esikolweni noma iboyfriend noma igirlfriend noma umama la ekhaya noma ubaba la ekhaya noma uyanipha umhlahlandlela ukuthi ubani ongenze ukuthi namhlanje ngizibulale. Untokozo wayikhuluma ngama last words. So ingabe lo muntu uzibulaleleni nithatha from lapho kwiletha yakhe. Lo muntu loyo makube akusumuntu omndeni ayi. Kodwa makumuntu omndeni kubalekile ukuthi ayoziqolisela lapha. Akukhuluma ububi vele ngempela abiyenzile ngoba naye uyoba yinkinga nezingane zakhe nezizukulwane zakhe ziyoyenza lento either okwamele kube nokufa okukhona okuzokhosta umufi vele ozibulele. Umuntu akancwatshwa nje. Kukhona labantwana abazibulalayo because of bebastoti umzali angamshayi.
lo mntana bekahamba ebusuku ayenzeni konke aze namhlanje azibulale. Lo mntana loyo ukuyaye kufuneke ini wena mzali wakhe wenza into bekufanele uyenzile ngokukhuza ngokumshaya. Imagine masumshaya kungesenamphefumulo, ngoba kuyafuneka lawo manceba abonwe yini amathongo akini abadala bokhokho ukuthi oh yebo finally somphile ini imfundiso, kodwa umuphelani imfundiso sekashonile. Fundani bazali, yabona abantu abazibulalayo isikhathini esiningi abantu abangazange bayizwe pain from bakhula. Masisuke sishaya ingane zethu sisuke sizikhuza ukuthi into wrong into enjani. Abantwana bazi into wrong ne right because of abantwana abashayo abakhuzwa. Ngisho nanoma umuntu athi uthi uzama ukubonisa awufuni ungaxolela ukuzonda lo muntu. Kubalekile ngoba abantu kakhulu abazibulalayo abantwana abangazange bayizwe pain from ekukhuleni. Kubalekile umntana yazi ukuthi lento awuyifuni le ukuthi manje umshayile yamlethela ini ipain. So kubalekile ukwazi ukuthi umuntu awumncwabi nje azibulele, iyabuye iziphinde kwizukulu generation to generation up until ivalwe ngokubiza umoya waloya. Imagine makube yi-first generation yacimela ku-second generation, i-third generation ixakekile ukuthi kungani abantu bazibulala la ekhaya kanti yakhostwa yi-first generation. So uyenzelwa okuthize umndeni makuba uyazi leyo nto leyo, celana umelaphi wendabuko. Angeke sikwazi ukukhuluma into zethu nje budlapha ukuthi umuntu mayishonile kwamele kwenzeni. Kubalekile kwaziwe ukuthi okay umndeni wala ekhaya uanti wala ekhaya uyena wenza ukuthi abantu bazibulala isilwane sakhe Yesu. So izinto ezinjalo kwamele zithathwe from lapho kuhlolwe ukuthi lo muntu lona yini emenzele ukuthi namhlanje abenje. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.